manje. Uyabona nje ukuthi kusukile manje. Yasunga manje, yabhubha manje. Yabhubha manje. Hayi sizihamba manje. Sakwenye indawo entsha manje. Hayi sithandwa sami. Mwa. Hey kuhle man, nasezulwini kuzobe kuso. Ezulwini that's why basibiza amaZulu. Ngoba singabasezulwini. Ave silungile kodwa Nkosi yami. Sinenhlonipho, sinomusa, kodwa musiphathela sokushaya. Yebo. Ladies and gentlemen, please make some noise for